Anyone and welcome to my YouTube channel. I am back with another story. Today we're speaking of Ulinda Sibiya, former Ukhozi FM msakazi. Sekuphutshuka indaba ke zokuthi lo umithise i2K. Saze ukuthi ubexoxa nobani le ndaba kodwa kuyazwakala ukuthi lo muntu ebekhuluma naye ubemrecorda Ulinda ubengeza ukuthi uyarecord. Kaqali ku Ulinda umithisa ke ujwayele nje ukumithisa but kule video le siyamuzwa futhi ethi akasashadanga yena ethi not akasashadanga uthi akashadile. Nokumangalisayo ukuthi ukusho kanjani ukuthi akashadile ngoba kwazi ukuthi ushadile. Lo aqale ukumithisa awuzwele ekhuluma. Owami nami, we have a relationship. She didn't know me, and then I loved her. I was married. I'm no more married. So she told me Uti, she's pregnant, and I said to her, I would love to meet with you. Why I wanna meet Obona? Uti. Khona into ayisho ufuna ukuyenza angase ngithi okwami ukukholwa nanokukholela kwami angiyithanda I would like to support her and make sure we do right until I deliver if you don't understand. But in reality, fluent abortion, I need to have to talk about it. Ayike zinjalo ke asaze ukuthi ubani umntana lo kodwa ke ingane yona ikhona futhi iyenza. I'm going to be back with another story. Please do subscribe and share and press like. Bye.